Sasho sangena thina singalala endleleni nazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Zivulele icala eyilwisana nabokufika. Usonkontileka uphucwe umsebenzi eNgwelezane. Kanti likaMthaniya lisilele emuva ngezomxhaso. Nenaba kaMpombosho omnyama indaba ze1KZN TV nifundela uphilano kaCebekhulu kaMzimba umntwana uyakhuleka. Sanibonani. Ivuleleke icala lokususa udweshe emphakathini inhlangano March and March Operation Dudula kanjalo neqembu lezombusazi MK Party Station samaphoyisa eThekwini ePoint kwaZulu Natal. Lezi inhlangano beqhubeka kumbhikisho ngaphandle kwamasanga esikole eDington Primary School belwela ukuthi ke kufundeke izingane zakuleli kuleso sikole okunembiko ethi ke kugcweleke izingane zabo kufika ezingena amaphepha afanele ukuba kulelizwe. Icala kuvela ukuthi livulwa amaphoyisa asePoint okuyiwona asuke kade umbhikisho sokuqhubakala eEdington kanti isigameko saleli icala elivulelwe lezi inhlangano kuvela ukuthi senze ngolesithathu langesonto ledlule. Icala ngathi sibekele yona la ngaphakathi libhekane nathi as March and March as well as Operation Dudula ne MK. Kukhona ke iphoyisa noma amaphoyisa aclaim ukuthi thina sasine public violence ngawo ulesithathu wa last week bakhala ngokuthi ke khona violence esayenza kodwa ibona abacomplainayo as amaphoyisa okuxakayo ukuthi instead of ukcomplain ababengasibophi ngani ngalolo suku ngoba phela it's well within their rights ukuthi mebesibone ngathi senza into errong basithathe ngaleso sikhathi bayasibopha basidedela saphiketha ngolesihlanu basidedela saphiketha izolo manje futhi sebeqhamuka sekuthiwa ke khona icala esilenzile esalenza ngolesithathu babengasibophi ngani ngolesithathu phekwalokho why benganawo pho ama supporting whatever lokho kufanele kuhambe kuqala ekusupportayo ukuthi khona into wrong esayenza so sixayekile nje nathi masizwa lento kodwa ke bazochaza bona ukuthi iqhamuka phi indaba yabo nokuthi ihambisana nani. Elinye lamalungu eMarch and March nalo lavula icala lokukhonjwa ngesibhamu okufika ngalo usuku langolesithathu langesonto edlule futhi nayo lenhlangano ithi sazovula icala izokalisa ungenami ngendlela amaphoyisa aziphatha ngayo uma bemasha. Owamaphoyisa esifundazwe uthi izandla ivuliwe ukuthi nayo lenhlangano engalivula icala futhi khona ayiphithi ukwenza uphenyo. To say police were heavy-handed, it's a bit subjective, and it is good that police don't investigate themselves. Anybody who feels that police were heavy-handed against them is advised to report that case. We have got IPID that investigate conducts of police. So if police actions were overboard, like people are claiming, we advise them to open cases and the IPID will take the case forward. Kanti le nhlangano ithi sazoqhubeka nokubhikisha eDington Primary School kuze kuba abantwana bakulela abahlala enkabeni yedolobha iTheku bathola isikhala sokufunda kusona lesi sikole. No ukubhikisha sazoqhubeka phela umthetho uyasivumela ukuthi sibhikishe uyasivumela futhi ukuthi within ama confines omthetho si demand justice for ingane zala eSouth Africa lezi ezihlele nibonile nani la ezingafundi kodwa kukhona izingane lapha kuthiwa 500 and bani beze benze ngathi inamba incane kodwa sinezingane la about 20 something engafundi kodwa ni glorify 580 something as if inamba encane and abavumi futhi ngisho ukubasiza ke bethi okay so provider ngetransport at least ingane engahlala ekhaya so sizoqhubeka nje sibhikisha. Umholo Action SA lesifundazwe uzwakelwe emncwango ubekhona ukuzokweseka abavulelwa amacala. Kodwa Sibisi wezindaba ze1KZN TV ku channel 261 ngiseThekwini. Ungqongqoshe wezemisebenzi yomphakathi enqalazizinda kwaZulu Natal uMartin Meyer uhlelo kumsebenzi okwakha kwesikhungo semlenze ezingalo zokufakela nezinye izitho zomzimba zokwakha iOrthotics and Prosthetic Center esibhedlela keNgwelezane ngasempangeni enyakatho kaMthaniya. Ukuhambela kaMeyer ke kulandela isinqumo somnyango sokunqamula inkontileka yenkampani ebenika umsebenzi okwakha kehlulekile ukuqhubeka nomsebenzi obokulinde ubake uphothule ngondasa kulonyaka. Ibingu 67 million rand imali bebekwe eceleni ukuthi ke wakhe ngayo isikhungo se-Orthotics and Prosthetic Center esibhedlela empangeni okwakhiwa kwaleli ibhilidi ke bengimele kuphothulwe ngoMarch kulonyaka kodwa kwasonkontileka
wehluleka wancama ukwenza umsebenzi. Umeya uthi bagxileke esihleleni nakuma projects angahamba kahle ukuze benze isiqinisekiso ukuthi lama projects ayaphela futhi ke umphakathi uthola izidingo zempilo ezifanele. Strategic unit was supposed to be built here behind me, and we were supposed to be finished in March of this year. Now you can see this is not going to be finished in March this year. Something went seriously wrong. And as we are now developing a new Department of Public Works and Infrastructure, we are focusing on our projects where things went wrong. We are making sure those projects get back onto track, get finished so that we can deliver the necessary health services, educational services and all other services the people of KwaZulu-Natal delivers. Things like this should not happen and will not happen anymore under this new government. Umeya uthi bazoqhubeka ke uphenyo lokuthi ke ngakuba osonkontileka bakufanele nini ukuthi bafake ohlini labavenjela ukuthola umsebenzi phecelezi blacklisted ngoba ke bakholelwa ukuthi ke akuzona izikampani kodwa abaqondisi bazo abangawenza umsebenzi. In processes like that, we first have to see what money was actually spent. So we can't ask money back that has been spent. So some work has been done, and that we have to give to the contractor. If there's anything that we will do our full assessment. If there's anything that we can claim back, yes, this is our habit now, we will do so. We will also investigate to see if this contractor should be blacklisted, although I understand the company is in liquidation, so that's going to be a moot point anyway. But as I said before as well, it's not just companies, it's directors. Because people liquidate their companies, they go start a new company, and then they come do business and do the same thing with us again. So it's the person, not the company, that we should be targeting. And that's what we'll be looking at blacklisting, is making sure that we don't do work with those directors again. Lesi sikhungo ke kulindele ukuthi ke sihlinzeke ngosizo lokwelasha amathambo kuhlanganisa laba abasuke benqunywe izitho nemlenze ngezathu ke esahlukene. Umphathi walesi sibhedlela uthi bebenethemba ukuthi kulonyaka lesi sakhiwo sizobe sesiphothiliwe kuqaleke ukusizakala umphakathi. Hopeful that by now will be almost complete and will be receiving the facility in 2 months' time. But unfortunately, that didn't happen. Hope that when we get a new company, we'll get a good one that will be able to do this work. And in the next 2 years, we'll have the service, because the people of King Cetshwayo, Umkhanyakude and Zululand really need this facility. It's good to hear from the MEC that they will no longer tolerate such behavior from other contractors, directors, and also an oversight from the department itself, because at the end of the day, as the ME said this morning, if you appoint a contractor, there must be oversight. And if there's no oversight, there's no accountability. And hopefully we will see a change. And I must say that MEC, I want to thank you in your department. I've seen in the past year what you've been doing, really with passion, with you and your department, really trying to make a change. Because ultimately, if projects are not finished on time, it's our community that suffers. And uhlelo lokukhangiswa kwethenda kasonkontileka kulendele ukuthi kuqale emasontweni ambalwa ezayo ukuze kushaye kuApril kulonyaka ebesoqokiwe usonkontileka ozokwenza lo msebenzi ukuze lesi sikhungo siphothulwe eminyakeni emibili ezayo. Esidabeni ze1 KZN TV ngingusamkethiswe Nqulunga. Uhlalo wekomiti lezokuhlaliswa kwabantu eShamthetho saKwaZulu-Natal uDkt Andile Biyela uthi ke isifundazwe saselele ke emuva ngokwakhiwa kwezindlu zomxhaso kahulumeni. Uthi phakathi kwezinye zezinto ezidala lokhu ukuthi kumnyango unesabelo esincane semali kunesibalo somphakathi odinga ukwakhelwa kwezindlu zomxhaso. Ukusho lokho ngesikhathi ikomiti lizokwenza izethulo emphakathini wasendaweni yasoGwini egama lakhe kanjalo nomphakathi ube nezwi. Usihlalo wekomiti lozokuhlaliswa kwabantu eShamthetho saKwaZulu-Natal uthi kunesibalo esiphezulu somphakathi odinga ukwakhela izindlu zoxhaso lwahulumeni kanti incane imali yabelwe lo mnyango. Ukusho lokhu ngesikhathi ihambela umphakathi wasoGwini egama lakhe ukuzokwenza izethulo emphakathini kanjalo nomphakathi ube nezwi. Budget is in the hundreds of millions, but into kufanele siyicacise iprovince yonke eKwaZulu-Natal inenkinga enkulu when it comes to backlog yezindlu. Now into yenza inkinga iphinde ibe enkulu kakhulu ukuthi umnyango wona ke itself ibudget onayo versus idemand, ibudget incane kakhulu. Kokunye kwemthelelo ubona ukuthi ama projects ayaqala kodwa angaqedwa ngesikhathi ngenxa ama budget constraint. Uthola ukuthi o service provider laba benza zona izindlu i-construction sebehamba bayama ngoba mhlawumbe umnyango sakwazi ukubakhokhela abasakwazi ukuqedela. Uthola ukuthi mhlawumbe indawo kwakuthiwe kuzowakhiwa izindlu ezu 1000
kodwa uthola ukuthi sekwakhiwe mhlambe ezu300 no service provider useyama ngoba i-department ikhala ukuthi ayisanayo imali ngoba nayo i-allocation eyithola kuhulumeni national limited. Uthi phakathi kwezinye zezinselele zenza izindlu zoxhaso zingafinyeleli emphakathini ikona ukuthi izimali zingasebenzi ngendlela. Ke kuba khona nokunye singeke size sikufihle kuyenzeka ukuthi kwamanye ama projects uthola ukuthi imali ayisebenzanga ngendlela nalokho siyakulandelela ingakho ethina siyo i-department sishaya umthetho umsebenzi wethu oversight ukubuka ukuthi i-department isebenza kanjani so kuomunye umsebenzi wethu nathi ukuqinisekisa ukuthi ngabe le mali efakiwe for lama projects isebenza ngendlela yini ukuze maye ngasebenzanga ngendlela sikwazi ukuba hold accountable abantu aba responsible. Uthi kumasipala abaningi ngeke bayiqede ngesikhathi imikamo yabo ngenxa yama budget akhathiwe. So namanje futhi uma uanalyze ama figures uyabona ukuthi kuma projections nama plans abanawo ngeke beze beqede kule financial year sikuyona abakuhlelile for masipala osogwini sazoba iminyaka ku-implementeka lokho. The main concern not just kwa human settlements iprovince yonke because of ama budget cuts are national iminyanga eminingi kwi-province ngabe health ngabe education ngabe transport ngabe human settlements ama budgets akhathekile okuzophazamisa ke nje negatively i-implementation yama projects. Amalungu omphakathi abesizwakalisa uvo lwabo. I-project aphuma ngayo baba igama elisuthe iqale ngo-2015 bahlonishwa kwakufuna ukuthi kwakhiwe u-300 units namhlanje u-2026 futhi 11 years awahlala 300 and ubamyeka for the part yale project but every year besinikwa i-budget sinikwa i-budget encane okudala ukuthi i-project ingapheli. Now abantu banazilele emagcekeni for more than 3 years bahleli nazo azakhiwe because kuthiwa imali kodwa esikubuyeka zikho but siyaqhubeka sabisa ama-project ubheka urekoleni kunama-project awu-20 kuyiwa ama-project awu-20 engaqediwe labakhona. Asiqhubeki manje izindlu sithi ukuthi kwenzakalaphi phela abantu banganathi manje ayikho into yaphambili way-forward lezindlu zimile angenzi kwenziwa lutho anikuyi thina stakeholders nizosikhothe ukuthi yini inkinga ekhona. Lo mbiko benwethulelo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisegama lakhe. Ake sithi shelele etolweni nabeselo siyabuya futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV nazo ke zona indaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Zivulele icala eyilwisana nabokufika. Usonkontileka uphucwe umsebenzi eNgwelezane. Kanti likaMthaniya lisilele emuva ngezomxhaso. Ukhathazekile umzali umfundo ongayitholile namanje imphumela yakhe eyivivinyo zikamatikuletsheni yenyakenye. Lo mndeni wakaMadlala endaweni yakashange eMgungundlovu KwaZulu-Natal uthi indodakazi yayo beyingxenye abekade bebhala ke ngonyaka wedlule yona ibilungisa ke isifundo sezibalo ngoba yengagculisekele neze ngemphumela yaso. Kuthe sekuphuma ke imphumela kulonyaka kwavela ukuthi isikole ebifunda kusona umthola ngqondo secondary kawuzange uyibhalise. Umzali womntwana obebhalisa isifundo esisodwa kumatikuletsheni ngonyaka wedlule uthi namanje abakayitholi imphumela. Umntwana ube kade upgrade khuphula ama marks akhe efuna ukukhuphula ama marks akhe e-maths esikoleni emthola ngqondo manje mase kuphela unyaka awaphuma ama results akhe mangihamba ngiya kuthisha omkhulu athi uzolibika udaba angize ngiziyele mina ke anginike imvume ukuthi ngaya nami kwa education ngihambe nomntwana ngikwa education mangifika education bangise kwa exam mangifika kwa exam ngafike ngakhuluma no Mr Chislet uMr Chislet wangitshela ukuthi ifuneka uthisha omkhulu alethe icopy ye-entry form. Uthisha omkhulu uqale wathi akayazi leyo nto kodwa ke ngamlinda khona kwa exam waze wafika mayesefika ke ngithola ukuthi nansi uyayazi lento ekukhulunywa ngayo kube nephutha elenzeka kuyona incwadi leyo ilenziwa uye manje wayesethi ke uChislet akalungiseke ngokuthi axolise eThekwini kwa department ukuze phuma ama result omntwana ngaphinda ke ngile ngiya futhi last week
ngiyozwa ukuthi sebekuphi ngalolu daba bafe bangitshela ukuthi uyibhalile incwadi yesixoliso ngolwesihlanu lo lodlule mangiphindela futhi bafike bathi bazosukuma impela khona lapha kwa education. Umfundo bebhala uNosipho Madlala uthi batshelwe ngephutha elenzeka ngesikhathi ebhaliswa. Thema siyobheka lapha ka exam ama results abanjwe yini. Kwase kutholakala ukuthi ku pink form lo ogcwaliswa mangabe uzo upgrade kwenzeka iphutha. So wase wathi Mr Chislet ngeke bakwazi ukuthi bawakhiphe ingakalungiswa le ndaba lingalungiswa iphutha leli la ku form lelagcwaliswa esikoleni. uMadlala uthi uhlukumezekile. Ngihlukumezile nje ngoba noma bengibuza classmates ade ngifunda nabo last year uthi ngenze njani angazi ngizothini angazi ngoba kubona vele kuzoba ngathi ngifailile. Laba bathi abasazithola izimpendulo. Uthisha omkhulu befunda ephendula kodwa izolo ufundile kuphela wangaphendula. Manje ngihlukumezeka kakhulu ngoba umntwana bese tholile labo esikoleni ade apply kusona sebewafakile wonke lama marks akhe lawa adlule sebelinde lawa ukuzangene naye kulonyaka. Manje lokho ke ukuhlukumeza kakhulu ukuthi isikole usesitholile ilama marks manje ambulalayo. Umnyango wezemfundo kwaZulu-Natal uthi usuliqalisile uphenyo ngalolu daba. Ezindabeni ze1 KZN TV nguAyanda Dube kwaShanke eMgungundlovu. Imeya kaMasipala semfoloze enyakatho kwaZulu-Natal uXolani Bhengu ugqugquzela ukuba izikole bezingxenye umcimbi wokubungaza impumelelo kamatikuletsheni ukuba zingalehlisa izinga lokuphumelela kulonyaka ka2026. Ungcolo usubeke kanjena ngesikhathi ke kuqhubeka umcimbi okronyelisa kwezikole ezenzeke ezibukwayo kwimpumelelo kamatikuletsheni obakade kubanjwele ke eMbonambi Town Hall enyakatho nelekamthaniya. Zingaphezulu kweshumi izikole kanye nabafundi abahlonishwe uMasipala uMfolozi ngesikhathi kuqhubeka umcimbi wokuklomelisa nokubungaza imphumela kamatikuletsheni yangonyaka u2025. Umeya loMasipala uXolani Bhengu uthi nezinye izikole ezingenzanga kahle kufanele zizame ukukhuphula amasokisi. Kusho lokho ukuthi othole below 50 akayobuza kulo owenze 100% uthi wenze ngani. Uma kuba naleyo platform njengoba ade sibabiza bonke nje ingoba bayizingane zasemfolozi. Ngakho ke badinga ukuthi sibalekelelane bona nathi sibalekelele ukuthi laba abangenzanga kahle nabo banyusa amasokisi bayofika lapha. Kodwa konke lokho kuyokwenzekela mangabe kwenzeka kuphi na uma isikole siphethwe kahle. I-governing board yeseka othisha nothisha bese kuthisha omkhulu bese kuba abazali abaqikelela ukuthi la kufundelwa khona akusiyona indawo yokugaga bese kuzothi ke thina njengabazali asibambeni iqhaza ekutheni sithi idakamizwa ezikoleni ayifunakali ngoba yizo ezenza iqhaza lokuthi ezikoleni mhlambe kube khona ukuphazamiseka kokufunda. Ngakho ke kuyinselelo yawo wonke umuntu wasemfolozi ukuthi aqinisekise ukuthi ubamba iqhaza ukuthi imfundo iye phambili. Kanti ke kube segqugquzelwa nabanye uMasipala ukuba basondelane nomnyango wezemfundo okuyigxathe elingasiza ukukhuphula imphumela kamatikuletsheni. Ngakho ke sinethemba nje elikhulu ukuthi ukusuka manje ukuya phambili ubuhle esibonile busazoqhubeka nangonyaka ozayo. Sibashayela ihlombe elikhulu kakhulu ke sihlabe ikhwelo ukuthi noMasipala bonke abanye abafunde kulabo masipala benza kahle njengalo masipala walapha eMfolozi ukusondela ukuthi bebamsane nomnyango wezemfundo bebamsane nohulumeni wesifundazwe wokubambisana ngoba lokho esikubonayo kwenza umsebenzi ube lula ukucomplement no government of national unity phezulu. Ngakho ke siyancoma nje kakhulu muhle umsebenzi owenziwe uyisibonelo esihle. uBhengu uhlabe ikhwele kubafundi abangenzanga kahle ukuba bangalahli ithawula. Ngiyafisa nje ukusho kubafundi ngoba siyazi ukuthi bakhona abaphumelelile kukhona abangaphumelelanga. Ngifisa ukuqinisekisa kubona ukuthi akusikhona ukuphela kwempilo kodwa kusho ukuthi ke abavuke bezibambe. Ngakho ke engabibikho umfundi ozothi ngoba nakho akaphumelelanga usefisa ukuthi athathe impilo yakhe ngakho lokho. Ngakho ke kusho ukuthi ke ithuba uNkulunkulu akalivali yonke iminyango.
uma kukhona akawuvalile khona akawuvulile ukuthi akakawuboni ngakho ke siyanxusa ukuthi bonke laba abafundi abangaphumelelanga sithi ke ithuba lisekhona lisengelabo ababuyele ezikoleni bayokwenza kahle bazophumelela kuwo lonyaka sizoba sesibungaza bona futhi. Umfundo baqoqwade bonke ngaphansi kamasipala uMfolozi usunesifiso sokuyokwenza izifundo zobumeli enyuvesi. Ngithole ubachelor ohambisana no-distinction abawu-3. Ngijabula kakhulu ukuthi ngithole ukubonga okungaka umasipala ngoba ukukhombisa ukuthi ukusebenza kwami kanzima kugcine kungikhokhela. Ukusukela manje isifiso sami ngifisa ukuyofundela i-law noma yiphi inyuvesi ezongithatha ngoba bengavela ama-offer okwamanje. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika Siphamandla Gumede ngikwambonambi. Asiphinde sithi shelele itoreni nabesilo siyabuya nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1 KZN TV. Nazo ke zona ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Zivulele icala eyilwisana nabokufika. Usonkontileka uphucwe umsebenzi eNgwelezane. Kanti likaMthaniya lisilele emuva ngezomxhaso. Ake sibheke engosini yezomnotho. Randa kuleli ngu-16.03 kuyidola laseMelika libe ngu-21.93 kupondo waseBrithani libe ngu-19.03 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe kanti intengo yegolide yona ingu-$5,087.24 ounce bese kuthi intengo yoilo ngahluziwe yona ube ngu-$65.59 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Lobe kade ngumdlalo weKaizer Chiefs uKhola Alexandra usememezela ukuthi usethatha umhlala phansi ebholeni ekhokhelwayo. Alexandra uke wadlala ke nakwamanye amaqembu afana nePolokwane City, Bidvest Wits, SuperSport United, Chippa United, Vasco da Gama Hellenic FC kanye Cape Town Spurs. Selokho kuthwele kunzima ukuthola iqembu elishazo lidlalela kusukela kwehlukene inhloko nesixhante phakathi kwakhe nePolokwane City ngase kupheleni kwesizini edlule. Kanti kumanje Alexandra kuseneminyaka engama-36 36 kanti uke wadlala nakumaqembu aphesheya kwezulwandle okubalwa kona ke-Odisha FC yaseNdiya kanjalo neHelsingborg IF yasezweni laseSweden. Ake sibheke nasisimo sezulu esingelindeleka. Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto ophezu komzimvubu amamponda isabu kuyehlelo kwamzimba umntwana nethemba lonke le indaba sithe ixabene. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivela